Nganani guys, igama ngiqhubele ngiliphathela amazibela omkhokha angomhla ka-6 September. So guys, namhlanje ke kushubile ngoba bekusuku la kumele khona beyinkonzweni kuphela abazalwane bakakhulekani nabazalwane bakaSiphamandla. Siyazi-ke ukuthi ukhulekani usemane washintsha izinto, wamane wenza nje ukuthi kube khona umfoniswano ohlukile kumajudeya akhe. Ubani nje wabathungela bonke abazalwane iphika ezigold, bese-ke iy'mbali zakhona bekade zigqoka amaduku agold. Hhayi-ke uMamZobeke naye bekade engayibekile phansi, egqokile i-uniform yakhe. Phakathi kwayo umane wabamba ngenzansi, embona unkosikazi wakhe ehlukile kubona. Wathi, wena-ke yini lo egqokile? Wathi, umfaniswano wethu, omusha. Wathi, khumula lento le manje. Wathi, angiyenzi-ke leyo nto leyo. Wathi, lelela awuzuhamba nathi unjalo, uyangizwa ngithini? Asihambeni nina. Waqeda lapho wabiza uGabisile benonobuntu bahamba. Lapho kuMamZobeke uhambe ngemoto yakhe yedwa, eshayelelwa ubani ungema ngoba phela usemqashile laphaya koGumede. Guys, uSiphamandla ufike kuqala-ke namajudeya amadala, bacula nje kwakuhle kwamnandi kwanje. Kukhona noMabusi, kukhona nje abaningi uManzimande bekade engekho-ke guys, bekade kukhona uMazungu. Hhayi-ke kuthe esaqala ukushumela nje uSiphamandla waqala ngokubonga ukuthi bamsekile kulobo bunzima kade ebhekene nabo. Washo ukuthi hhayi bangakhathazeki ngabantu abahambile, basazobuya. Wase wenza umzekelo ngendodana yolahleko, washo ukuthi nayo yayithi sibuya laphaya kuyise oyamukela ngenhliziyo emhlophe. Nabo-ke abahambile bazophinda bamukeleke laphaya kumajudeya amadala bengakhathazeki. Useqedile-ke ukuthi ashumayele uSiphamandla, bacela ukuthi bavale amehlo kukhuleka. Uqalile kumkhuleko wathi moya wasendulo Mvelase, uthe esathi nje uyaqhubeka, hayi bo nangu ukhulekani nebandla lakhe beqhamuka emva kwakhe behlabelela bethi leli vangeli akulona elila nobumbane. Ayi bawushayile lo mhlabelelo, namadodana akhona kuyagijima nepulpiti begximeke eduze kwalaba abamajudeya amadala. Baqede bekucarpet, red carpet masinyane ukuthi nje qambu yehla nje emotweni ukhulekani usewukhona u-red carpet azonyathela kuwona. Bagximeka amacansi same time. Baqede lapho babeka isithombe esikhulu sikakhulekani. Konke lokho kwenzeka nje ibandla lamajudeya elidala liyababuka guys. Mina bengitsho ukuthi mhlawumbe bazoqhelelana nje kube khona ibandla elikude le likakhulekani, mase-ke elaSiphamandla nabo libe lapha elidala kuleli bandla elidala. Kodwa cha, bebewomakhelwane nje, yonke into eyenzakalayo bayabonana. Yo guys, umane washumayela-ke nokhulekani, washo ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngengcindezi, ngiphinde ngikhulume nokubekezela ngoba nje impela la emhlabeni hayi bandla siyabekezela uma sicindezelwa. Eyi lapho nomkhosi bengasakolodi kanje ugirl esho ukuthi bathathe emyeni wami mkhululi wangempela. Hey guys, lapho uSiphamandla beloku embukile umfowabo esho ukuthi kazi kwakhala nyoni nikuwena mfowethu, yini lesi kushintshe kangaka? Akupheli-ke lapho guys, umane nje uSiphamandla wahlabelela naye ngomzwililo omuhle ocwengekile. Wathi, buya mntwana buya, ubuyele ekhaya, musukulibala, buyele ekhaya. Ecabanga ukuthi mhlawumbe ukhulekani uzothinteka enhliziyweni, kanti hhayi inhliziyo kakhulekani siyaphenduka yaba yitshe guys, akusazweli lutho. Uqede lapho wathi inkosi yathethelela, inkosi nothando, inkosi emnene. Wamane wathi ukhulekani sengathi sekukhona sebeqala ukudideka njengamanje. Bamlekelela-ke abazalwane bakhe basukuma baba ngey'nyawo, sekukhona sebeqala ukudideka njengamanje. Wabhinqa ngalo mhlabelelo. Hhayi babona-ke ukuthi nalaba bebandla elidala kuzomele beqale iculo. Hhayi bathi ngeke uMthembu simlahle kanjani, hawu thina angeke uMthembu simlahle kanjani. Manje laba bacula leli culo, laba abanye bacula leli lokudideka, kwamane kwahlangana emoyeni akusezwakali ukuthi kahle kahle umhlabeleli uthini. Yo guys, bese kunzima lapho uSiphamandla bese ngasaculi nanokucula, beloke nje wabukise ngakukhulekani amehlo etshela ukuthi mhlawumbe uzobakhuza abazalwane bakhe, kanti lutho bandla ukhulekani uyimisele, ufuna ngampela avume uSiphamandla ukuthi akayena umkhululi ngempela uyena ukhulekani. Guys, aphele lapho-ke amazibela namhlanje. Hayi angazi ukuthi yozala nkomo noma kunje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye.